Sanibona, phinde ngibingelele njena namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje umdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu omuhle ongcwele obabazekayo, oyikho konke kukho konke ngezikhathi zonke, ngokuhlezi silondoloza, ngokuhlezi esithanda, esibekela, esenzela ububele, esenzela umusa, esenzela uthando, esibonisa ubukhulu bakhe ngaso sonke isikhathi. Ngoba uNkulunkulu onomusa, uNkulunkulu onobubele, uNkulunkulu umnini mandla wonke, uNkulunkulu oyikho konke kukho konke ngezikhathi zonke, ohlezi esibonelela zonke izinto zingakenzeki, ohlezi esibonelela ikusasa lingakafiki, ebese sihlelela lona ahleze sihlelela ikusasa lingakafiki. Ixolise kakhulu, ohlezi sibonelele ikusasa lingakafiki ukuze noma selifikile likwazi ukuthi sihlengeke kulona, sikwazi ukuthi senze okufanelekile. Ngoba umuntu mekubonelela kusasa ethi yazi kusasa ngibona ukushayiswa imoto, isidingo sokuthi uhambe usuke emgaqweni wena sikuphi asikho, ukuthi uhlale lapha ekhaya uzihlenge wena, uzisize wena, uzivikele wena kuzona zonke izinto. So uJehova umdali wezulu nomhlaba, ngazo zonke izinto asibonisa zona, ngazo zonke izinto asenzela zona, ngazo zonke izinto asihlenga kuzona, ngazo zonke izinto asenzela zona, wenzela ukusiza thina ngaso sonke isikhathi. Mekwazi ukubona ukuthi ubumnyama njengamanje sibuhlela u1 no2 no3, bese yasibonisa asitshengisa sembulele, usembulele ukuthi sikwazi ukuthi sizisize thina, singabe sahamba kuleyo ndlela, singabe sakudla lokho, singabe sakubuka lokho, singabe sakuthinta lokho, singabe sanengeka ngaleyo ndlela, ukuze singeke sokwazi ukuthi sidwenguleke ngako konke usathane nesitha nobumnyama obuthanda ukuthi busidwengule ngakho kulezi zikhathi ezinzima zobumnyama zokugcina esibhekene nazo nesidlula kuzona njengamanje. Bantu bakaNkulunkulu, kuhlezi kumnandi, kwenkulu intokozo ukuthi sihlangane ngalezi zindaba ezimnandi zombuso wezulu, sihlangane ngalezi zindaba zokuqwashisana, zokusizana, zokusibekelana ezintweni zonke. So isihloko esifisa sikhulume ngaso sithi hlala uzindla ngokuyikona, hlala uzindla ngokuyikona. Yazi singabantu kubalekile kusemqoka ukuthi sihlezi njalo sazi ukuthi izingqondo zethu, ukucabanga kwethu ila khona kuvela khona umphefumulo wakho, ukudlinza kwakho ngale nkathi ujula ucabanga, ushona lena le nomqondo wakho, uyalena le uyaluza, ingale nkathi usuku ukhuluma kahle kahle. Ngoba ukukhuluma kwakho aqali la ezindebeni, ukubuka kwakho aqali la emehlweni, ukwenza kwakho aqali ezenzweni, kodwa qala la engqondweni konke. Yikho ezweni lakamoya kungadingi nokuthi uzukhulume ngomlomo wakho, kodwa yonke into oyicabangayo suke sezwile umdali wezulu nomhlaba, suke sezwile uNkulunkulu, suke sezwile uJesu Kristu ukuthi kahle kahle umntwana wami ufesane, kahle kahle umntwana wami ulangazelelane, kahle kahle umntwana wami ukhandlekelane. Ngale nkathi uyicabanga lothu ukuthi yazi engazi ukuthi ngaba nokuthi yazi ngiyayidinga imali ngokuthi nokuthi, kahle kahle usuke ukhuluma lapho, usuke udlinza lapho, usuke ubhizi ukwingxoxo thizeni neNkulunkulu, ukwingxoxo thizeni, whether ukwingxoxo nengaphakathi lakho, ukwingxoxo ezweni lakamoya, ukwingxoxo kohle kahle, kodwa usuke ukhuluma udlinza uphelelisiwe ngaso sonke isikhathi. Sohlala njalo ungumuntu uzindla ngokuyikona kona ukuze uzokwazi ukuthi ufinyelele lapho uthanda ukuthi ufinyelele khona. Ngoba mawuhlezi ucabanga izinto ezibhedayo ila uholeleka kuzona, ngoba uyayikhuluma lento ezweni lakamoya ukuthi yazi engazuthi engafa leya muntu, engazuthi engawukuthi, kahle kahle ubhizi uyakhuluma wena, ukhulumela ukuthi lento engazuthi ingenzeka, engazuthi ingahamba kabi, engazuthi ingahamba ngokuthi nokuthi. Udlinza ngokungekona, udlinza ngokungafanele. So isihloko esisihlala udlinza ngoyikona kona ngoba ila usuke ukhuluma khona, ila usuke conversation kodwa spiritually. That is why uNkulunkulu ekwazi ukubona ingaphakathi lethu, ekwazi ukubona ukuthi uzindla ngani, ekwazi ukubona inhliziyo yakho, ekwazi ukubona ukuthi ufisa ini, bese yagixabeza ngalokho athanda ukuthi akunikeze kona ukuze ukwazi ukuthi uhlezi uhlengeka. So mawuhlezi ucabanga okubi uzohlezi uholela kakukho ngaso sonke isikhathi, kepha mawuhlezi ucabanga okuhle uzokwenza kona, ngoba uJehova uyathanda abalungileyo. Ngabe uhlezi ucabanga unjani? Ngabe uhlezi uzindla ngokunjani? Kunesisho sesingisi esithi ngesiZulu, qaphela konke okufisayo ngoba ungase ukuthole. Sithi ngesingithi, be careful of what you wish for because you might just get it. So qaphela yonke into oyifisayo
ngoba ungayithola empilweni. Kuhlezi kungawe ukuthi ufisani, ufunani, nokuthi uzimisele ngokuzuzani ngempela. Imidlinzo yethu uJehova Baba wethu ohlala ekhaya ezulwini uyayibona, uyayazi futhi uyayifezekisa ngaso sonke isikhathi. Mengashera nje istory seke ngadlinza ngihamba endleleni ngenza umsebenzi kaNkulunkulu ngami ngishubele ngivangela. Ngicabanga ukuthi yazi nginezingubo ezifudumalayo kuphela, kodwa nali ihlobo seliyeza seliyafika. And mangihamba ngicabanga ukuthi engabe ngizokwenza njani, kodwa ngabuye ngathi kulungile. Kwathi ngicabanga kwami kwafinyelela uNkulunkulu. Kwathi ngelinye ilanga nje emva kweviki ngabiza omunye umama wathi mntanami woza la ekhaya. Engibiza ngingazi ukuthi ungibizelani. Mengifika kanti udayisa izingubo, vele athi nje it's all on me. Vele nje ukhithiza uthatha yonke into oyifunayo, mina ozokhokha. Ngathi kanjani? Ngokucabanga nje, and kwabuya same time ukuthi yazi ngike ngacabanga ukuthi ngidinga izimpahla and ngathola exactly izimpahla ezipholile engangizidinga ngaleso sikhathi. So Baba uJehova umdali wesinomhlaba hleze ebona inhliziyo zethu, hleze ebona imidlinzo yethu, hleze ebona ifiso zethu, hleze ebona konke esikudingayo esikulangazela ngaso sonke isikhathi bese yasambela kona ngomzuzu oyiwona nangesikhathi esifanele. So kuya ngokuthi ucabangani. So uJehova Baba wethu uhlala ekhaya ezulwini ngaleyo experience engiyishare ngaleso sikhathi wabona imidlinzo yami, wabona imicabango yami, wabona ukufisa kwami, wase wangabela konke engangidinga ngesikhathi esifanele. So uyayifezekisa ngendlela ezikhathini esiningi izinto uyakufezekisa konke uJehova ngokudlinza kwakho nangokucabanga nokufisa kwakho. Asebenzise abantu, asebenzise isimo, asebenzise isikhathi, asebenzise zonke izinto ezikhona ngaso sonke isikhathi. So uJehova wethu ohlala ekhaya ezulwini uyayibona, uyayazi futhi uyayifezekisa ngendlela esikhathi uyayifezekisa ngendlela yonke into. Esikhathini esiningi ngendlela esingayazanga ukuthi kanjani. So engikuthanda kakhulu ngoNkulunkulu ukuthi uyababhekelela ngaso sonke isikhathi abantwana bakhe. Uyababhekelela, uyabanakekela, akabalibali, uyabazisa, uyababona, uyabezwa ukukhala kwabo, ababele konke abakudingayo ngesikhathi esifanele. Ngaleyo ndlela kumele sihlezi sazi ngempela simuthande ngezingqondo zethu zonke, because izingqondo zethu uyazi ukuthi kwenzakalani kuzona. Ngokufezekisa nangokuphelisa konke okusezingqondweni zethu ngaso sonke isikhathi. Sohlala njalo qaphela ukuthi ingqondo yakho izindla ngani, hlala njalo qaphela ukuthi ingqondo yakho icabangani. That is why isizwe lakhe ukuthi masimthanda ngezingqondo zethu zonke, ngokuba njalo uyazi ukuthi if ingqondo yakho hlezi ngicabanga, hlezi ijula ngaye, hlezi icabanga wasekhaya ezulwini, hlezi icabanga ukuthi uJehova ngamenzelani, hlezi icabanga ukuthi uKristu ngamenzelani, hlezi icabanga ukuthi njengamanje imuphi umsebenzi wabe, ikuphi engahambela, ikuphi engikudingayo, ikuphi uNkulunkulu uba nawe. Ngobona ucabanga yena, ucabanga umsebenzi wakho, ucabanga uvangelo, ucabanga izwi lakho, ucabanga ukuthi ngamsherelani, ucabange yonke into. Atshale enhlizweni yakho ukuthi tshela abantwana bami ukuthi ubatshele nangampela ukuthi bese uthi mase ucabanga ezakhe inkinga usubalisa uthi Nkosi yami kombe efrijini sekuyaphela ukudla, yena ubheka leyo mdlinzo yakho bese yena kube uye ugcwalisa ifriji lakho. So abantu abaningi bahlezi becabanga izinto phecelezi ezinegative okwenza bathole ilutho noma bathole abangakuthandiyo. Kanti empilweni kumele hlezi ucabanga okuhle, kumele hlezi ucabanga okufanele, kumele hlezi ucabanga okudingayo nokukuthabisayo nokungakuthabisa ngaso sonke isikhathi. Ngaleyo ndlela uthanda ungathandi wamukeliswa ngokufisa kwakho. Empilweni izifiso zethu ziyafika kithi, yikho kuhlezi izikhathi kulezi zikhathi zokugcina isitho senza isiqinisekiso sokuthi sizogixabeza abantu bonke ngayo yonke into abayifisayo empilweni. Kungabe bafisa ukushintsha ubulili balo, ngabe bafisa ukushintsha indlela abangayo, abanye ukuthi bancelisele abayeni babo izingane, abanye ukuthi bafuna imali. Mawufuna imali, ufuna ifoni, ufuna imoto, isitha sizogixabeza ngayo yonke lento ngoba iyona into ehlezi uyicabanga, iyona into ehlezi uyilangazelela, iyona into ehlezi uyifuna, ehlezi uyifisa, ehlezi uyidinga. So kugixabeza ngako konke lokho. So ngabe uzindla ngokunjani? Ngabe ucabanga kuphi? Ngabe ulangazelela kuphi? So
kunezinto ezikhona eziningi isithatha isiqinisekiso sokuthi mhlawumbe singaze sikwenzise ngisho izithwalo thizeni. Ngabe bafisa ukuba nezingane ezimbili emshadweni? Zikhona izinhlelo zokuvala inzalo phecelezi ukuprevent. Mabafisa bezithokozisa banelise izinkanuko zabo, senze isiqinisekiso sokuthi bathola ngisho kwizimali lezi abo 350 bengasebenzanga. Khona ezophuma lawo mabhodlela ngoba vele lo muntu akanangane, kubo bahlale benemali akayidingi kodwa izosebenzisa izinkanuko zabo. So isithatha senze isiqinisekiso sokuthi nawe lokhu kufisayo ngoba siyayazi ingqondo yakho, siyayazi imidlinzo yakho, siyayazi imicabango yakho, sizokunikeza nawe, sizokunikeza lokho. Vele awunandaba, sorry, awunangane, awunayidingo, ekhaya kini ni right nayo yonke into, sokunikeza imali uyihlalele. Le mali izokwenzani? Uzovela uthenge phuzo namandla, uzovela wenze into ongayidingi, uzovela uhambe ezindleleni uzovela kwenzeke lokhu ungafanele ngabe kuyenzeka. So ngoba kahle kahle impi isekuthenini abantu bafele esonweni, ngoba into uma nje wayenza kanye nakabili, lowo moya okuyo leyo nto leyo uhlala nawe. Uhlale lokuthi nangelinye ilanga uphinde uyilangazele, ngoba kahle kahle into uma uyenza abantu baNkulunkulu yenzela ukuthi uphinde uyenze ngelinye ilanga, uphinde uyenze nangelinye ilanga, uphinde uyenze nangelinye ilanga. Ukuhlala kwayo kuwe ihlalela ukuthi uphinde uyenze. That is why if nemvuselelo uzivuselela ngezwi kaNkulunkulu, uzivuselela ukuthi phinde ubuyele futhi enkonzweni, phinde ubuyele futhi uyolalela leli lizwi, phinde ubuyele futhi uyohlala ebukhoneni baNkulunkulu. Nanoma futhi lo moya, ngoba kusukuhlela umoya kanjani, umoya onjani, umoya kaNkulunkulu. Nanoma uzilela ukuthi lo moya ohlala kona ukuzila, phinde futhi ulangazela ukuthi phinde ngizile futhi nangelinye ilanga, phinde mase nginkinga futhi izilahle uNkulunkulu, phinde futhi ngibuyele ebukhoneni baNkulunkulu. Nanomoya futhi ophuzo namandla, nanomoya okulalela umculo. Uthi uma uhlala kuwena uhlalela ukuthi nangelinye ilanga futhi ulangazela uphinde ulalele futhi loya mculo, phinde ukwenze futhi loya, ngoba yonke into abantu baNkulunkulu ilwisela abantu ukuthi agcine ngelinye ilanga bafele ezonweni. Ngoba yonke le mimoya emayisehlele kuwe, uhlale ukubuse uzugcine futhi ufele lapho, and mase ufele leso sono leso ilapho khona ungakuthola ukuphulukiswa. Ngoba uzowulalela lo mculo loyo ukuluthekisa ukuthi yazi ngihalela ukuthi ngiye endaweni ukuthi bese usuyele kuleyo ndawo kanti usuyofela khona ngalelo langa. So bantu bakaNkulunkulu, isikhathi esiningi into emele siyazi ngisiqonde ngalephi esibhekene nayo impi yakwamoya, impi yokuthi sihlale njalo sizibuyisele enkosini, sihlale njalo silwa siqinile. Yesi siyashawushawa ngaliqhupha namhlanje wephansi, kodwa sisukuma uyithathe, phinde ushawe ngempama futhi ubhekele, phinde usukuma uyithathe. Azi ukuthi uma ushawe ngapha uvika ngapha, mase uvike ngapha uyazi ukuthi ngapha kuyaphola, phinde usezoshawa ngapha, usezoshawa. Yimpi esibhekene nayo le yakwamoya edinga ukuthi sihlezi njalo sibekezele, ngoba ngelinye ilanga kuyofezeka incwadi yeSambulo chapter 14 verse 17, naku ukubekezela kwabangcwele abade begcina imiyalo kaNkulunkulu. Ngabe siyayigcina yini? Ngabe siyenze intando yakhe? Asebi, asibulali, asiphingi, sihloniphe ihlo nonyoka, siyathandana, sibumbene, sinokuthula, sihloniphe usuku lweSabatha, siyangcwelisa. Asibe nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe, asizikhothamela sizikhonzi nangelilodwa ilanga, asiphathi ngezi igama likaJehova, asifisi indlu yamakhelwane, cha, asikulangazeleli, asifakaza amanga. Ngabe siyakwenza yini konke lokho? Ngoba uJehova umdali wezulu nomhlaba ikona kulindele ukuthi sigcine imiyalelo yakhe nezimiso asiyaleze ngakho ukuthi kube kuhle kithi. Izimiso zikaNkulunkulu zikhuluma izinto kwawugunda ikhanda ukuthi ungagundi ikhathi. Siyayigcina yini imiso zikaNkulunkulu? Zithi isilwane sakho mangabe sidlile lapha kamakhelwane kumele ukuthi ukhokhe. Ngabe siyayigcina yini imiso zikaNkulunkulu? Sihloniphe imvelo, singachithi amanzi, singawasakazi, singenzi noma kanjani. Ngabe siyagcina yini konke lokho? Iqiniso kaNkulunkulu kumele sihambe sizibuyisele kulo bantu baNkulunkulu, sihleze njalo senze intando kaNkulunkulu. So ngabe sizindla ngokufanelekile yini? So yonke into ilwela ukuthi ngathi sonke isikhathi ulibele uyenze ukuze kugcine isiphelo sakho sila siyoba khona ngelinye ilanga. So ngaleyo ndlela into oyicabangayo, ngabe uyicabangiso ubona abanye beyenza? Ngabe uyicabangiso uyibone phecelezi kuma post ocingweni, noma uyibone kumabona kude, noma uzwe ngayo, noma uzindle ngayo,
noma uyifisile ukufisa kwakho, uzoyifumana, uzoyijwayela, uzobese uyayithanda. Sonke siyazi ukuthi into uma uyithanda, oyithandayo, uyidonsela eduzane, ufuna ukuthi ihlale la. Ngobani? Uyayithanda, uyayisondeza. Uma kuyisenzo uyasenza, uma kuyinto oyitholile, uma kuyinto ufuna ukuze uyithole, uma kungukudla uyakuthenga, uma ukudla futhi uyakwenza, uma kuyisiphuzo uyasithenga usenze, uma kuyijuice, uma kuyimpahla thizeni uyayithenga uyigqoke, kanjalo kanjalo. So nangalo myalezo omfishane engifisa sikuqaphele ngaso sonke isikhathi abantu baNkulunkulu, ukuthi sonke isikhathi esizindla nesicabangayo ngokuba siqashiwe, sigadiwe, siqashiwe. Qaphela konke okuzindla ngakho, qaphela konke okucabanga ngakho, ngoba siqashiwe lapha abantu baNkulunkulu, sigadiwe, sigadwe isitha, siyabuka. Isitha singakunika ngisho izigidigidi zamamiliyoni ukuze uwe, izigidigidi zemali ukuze usuke ebukhoneni baNkulunkulu, ukuze usuke endleleni, ukuze ungakhonzi uJehova, ukuze ungayenzi intando yakho yaNkulunkulu, noma sikunciphise isikhathi sakhe empilweni yakho, okungaba imiphumela emikhulu, impumelelo enkulu emsebenzini waso. Ngaleyo ndlela qaphela okufisayo, ngaleyo ndlela kungabe okuzokuqhelisa enkosini, kodwa okuzokusondeza kumdali wakho. Qaphela okufisayo, kungabi ngokuphathekayo, ngokuba okuphathekayo okwalelizwe, onjabulo yakho ingesikhashana, iyadlula futhi ayisizi ngalutho. Kuphela okubulalayo wena kwezikamoya, ngokuba konke kungcolile. So ngaleli thuba nangalo myalezo nangalo hora, uJehova umenzi wezulu nomhlaba ahlezi ethanda kufinyelele wonke umuntu ukuthi bantu baNkulunkulu phendukani, nilahle zonke izono nezinkanuko zenyama, ukuze sihlale njalo ebukhoneni baNkulunkulu. Ngoba masihamba ngokwenyama akathabi uJehova, uthanda sihambe ngomoya, singahambe inyama ukuze singezifezekise izinkanuko zakhona zasenyameni. So asingahambi ngezinkanuko zenyama, kodwa masihambe ngokumoya ukuze sifinyelelise ekwenzeni intando kaNkulunkulu esingcwelisayo, ukuze ukufika kukaKristu kungabi ukukhala nokugedlezela kwamazinyo kithi, kepha kube injabulo engapheliyo entokozweni yasembusweni wezulu awulungiselele abangcwele abahamba ngobuqotho, bembethe ingubo emhlophe nelinyeni elicwekileyo okungubungcwele nezenzo zokulunga. Ngakho-ke masiqine njalo enkosini nasemandleni amakhulu, ngokwenza kufanelekile, ngokulindelekile, okusithabisayo emphefumulweni, nokusifinyelelisa enkazimulweni lapho sithanda ukufinyelela khona. Ngakho-ke bantu baNkulunkulu, phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele, nihlenge nisindiswe, nibhabhadiswe, ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile, ukufa kusondele kakhulu. Ngabe uzindla ngani? Ngabe ucabangani? Ngabe ufisani? Ngabe ulangazelelani? Siqaphele, ngisitha siyakwazi sikucabangayo, siyakwazi sikulangazelelayo, siyakwazi sikufindisayo, naso futhi siyakwazi ukusebenzisa izisebenzi zazo, sebenzise izindlela zazo ukuthi sikugixabeze lokufisayo. Mufisa imali sokunika imali ukuze usuke ebukhoneni baNkulunkulu, mufisa ukuduma sokunika ukuduma ukuze usuke enkazimulweni kaNkulunkulu, mufisa nanoma yini ukwaziwa nazo zonke izinto ezigcwele emhlabeni sizokunikeza lokho ukuze uhlale ungcolile, ukuze uhlale ungayenzi intando kaNkulunkulu, ukuze uhlale ungalifezisi icebo laNkulunkulu, ukuze uhlale ungawenzi umsebenzi kaNkulunkulu. Ngabe uzindla ngokuyikho yini? Hlala njalo uzindla ngokuyikona. Nkosi nje benani busise kakhulu, niqinise, niqondise, nihlale njalo nizindla ngokufanelekile, ngokuyikona, nakuzonifinyelelisa enkazimulweni nasemngcweleni nasebukhoneni baNkulunkulu nasekhaya ezulwini. Singazindli kwasezweni ongeze kwasisiza ngalutho, okudlulayo, okuphelayo, onkanuko yakho ngesikhashana, kodwa sizindle kwasekhaya ezulwini lapho khona kukhona umdali wethu. Sihlezi sizindla ngokuNkulunkulu, sihlezi simcabanga, ingqondo zethu ziphelele kuye, ngoba uyasho ezwini lakhe ukuthi maningithanda ingqondo zenu zonke. So ingqondo yethu mayicabanga uJesu, mayicabanga ukuphila, mayicabanga ukuphulukisa, mayicabanga ukwaphakade. Hlale njalo sihlale sazi ukuthi uNkulunkulu esizonda isolo, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana zikhona kuTikTok, uLihle Ithemba,
Instagram uLishithemba Wonderful I Mzobe, bese Facebook uLishithemba Mzobe lapha khona imibhalo for abantu abasebenzisa uFreeMode, bese kuba khona nama-short 10-minute clips. Nkosi ibe nani, inibusise kakhulu, nidlulisele nabanye bathole ukuphulukisa basezindleni kwakuyikona kona, sifinyelele embusweni wezulu ngelinye ilanga. Jesu uyasithanda, uyabuya ngamafu, uzele abangcwele abenza intando kaNkulunkulu. Nkosi ibe nani, inibusise, niqinise manje uze phakade. Amen.